Lesi gameko sashiya umphakathi ushaqekile ngokuhlukumezeka kwesakhamuzi esesikhulile, kwaqubuka nemibuzo nokukhathazeka ngokuphepha kwezakhamuzi eseyikhulile. Udaba olulandiswa ilogogo onokukhubazeka lubuhlungu kakhulu. Sizamile nokho ukukhetha ingxenye yalo engezukuzwela kwabaney'nhliziyo ezibuthaka. Agibele ngaphezulu angene. Ayenze lento yakhe. Athi ngithi naye angikwazi ba ngikhubazekile. Isigameko senzeka kulendlu nokuthe emva kokutholakala kwaso ngosizo lukaMsweli, uGogo watholelwa indawo yokufihla ikhanda kuze kubeke uthola inxiwa ze akhelwe umuzi onesithunzi, kube nesithunzi sakhe futhi lisungulwa ngoba kunomama KwaNongoma. Lo mama useBhanganomo, lo mama useMjovweni, umgwaqo lo obheke lapha eMkhuze, kucishe kube amakhilomitha u20 ukusuka lapho eMkhuze. Lo mama lo ukhubazekile, uhamba ngamadolo, uyagaqa, uhamba ngezandla kanje, akakwazi ukuhamba. Lo mama wanukubezwa umuntu wesilisa ubusuku bonke, ngoba kuthiwa wafika ngo8 wazohamba ngo5 ekseni. Sase sibona ukuthi ngoba indlu ayikho asidonate labo o10 rand. Okusho ukuthi ke into yalo mama nje into ethi ukudabukisa kwakhe nobuhlungu bakuzwayo sonke asigqoke sonke sizwelane naye, sihambelane naye, sikwazi ukuthi sifihle ihlazo elimehlele. Kwabe usuqala ke umkhankaso wokuqoqa imali, inkonzo ka10 rand ithonsi ligcwalisa ibhakede. Kusetshenziswa lona ibhakede likazwelonke. Ayi, umkhankaso usuhambe kakhulu, mawuthi usukuphi eyiseyidumela amansumpeni impela sayihubela sakusha. Kusho ukuthi sesiyaqeda kuyaplastelwa ngaphandle, sebeqedile ukuplastela ngaphandle, plastelwa ngaphakathi, ukushubha ugesi bayashubha, sekukuthi manje ufuna kufaka usilingi nalezo zinto ezincane, mhlawumbe kwakhiwe nendlu yangasese lapha ngaphandle, bese siyabona ukuthi siyakwazi ukuthola amanye ama-donation, bekwazi ukuthi ke ifenswe indlu ibike kahle. Indlu kaGogo waseMjovweni isiyaphela. Njengamanje nje ngoba sikhuluma njengamanje ngiyokhokha manje, sikhokhela enye imaterial, sizi ukuthi singahamba sifikephi. Mhlambe ke esingakusho kubantu, abantu abaqhubeke basifakele YouTube, Ayand'amadoda Msweli TV, Facebook, Twitter, Instagram, uyakwazi ukubona iprogress yomuzi. Umsolwa olingana nomzukulu kaGogo nozalwe ngeminyaka yo90 njengamanje uboshiwe. Ngokwezibalo zobugebengu zesigamu sesine sonyaka angu-10,512 amacala okudlwengula abikiwe, awokunukubeza angu-1,843, kuthi ke ukuzama ukunukubeza abe ngu-663.